Sawubona Vukile, the Khalist and Lafist wethu, include the Ncomist. Leli thuba lingelethu noMaqwabe umngami, ingane kaMakhumalo enkolokotho asebakhe ejozini eMjindi. Ngudlungudlu, mnikazi ka14 ethempelini laseThokozani, iyakuthanda inkosana kaBaba uNjabulo Gabriel Mthombeni, umfo kaKhehlisililo. Maqwabe uthande ngakuthanda ngalo ngisafunda uform 4 esikoleni eMgwazeni High, wena ufunda eDibase Primary wenza standard 5, saqala sathandana, kodwa wawungakaliqondi kahle uthando. Ngakubekezelela lapho waze wafunda uform 3, lapho usuyintombi evuthiwe kodwa uyitshitshi lomhlanga. Sathandana nawe, abanye bethi ngilifunana usana, ngiphendule ngithi ngizozikhulisela lona. Wafika ekhaya ugqoka usize 32, uyislender kodwa manje ufaka usize 42. Kusho ukuthi uyisitutubheka. Umgcola bafu. Empeleni mina nginempatho, izandla intofontofo bese ngiyanakekela. Buka nje, ngangithanda ukulamanisa ube nomnakwenu ukuze uhlale kahle unethezeke. Mawukhathele akugezi inyawo. Kodwa wena wamnqaba, ngakulalela ngoba ngiyakuthanda. Angeke ngisambuka omunye nje, ngibuka wena maqwabezana wami ngedwa. Into engiyikhumbulayo ukuthi ubhodisi wakho wokuqala wawuthengelwa yimina, ukuye eBish wahanjiswa yimina uqala ngqa. iNandos Wimpy, KFC waqala ufunda uform 1, khona uhanjiswa yimina. Hawu, kodwa mntaka bathemelezile, kade ngaqala ngikunika uthando, namanje ngisemi kulolo thando. Ngakufaka iringi yakwaNokusho, ngaphinde ngakhuluma namagama phezikwayo. Uyathandwa ilenhliziyo yami engayikhipishisa, ngayifaka esifubeni sakho. Imisikubandisa uboyikhipha uyibuyisele kumina. Uyakuthanda ubaba kaNgcebo odume ngokuthi uTharal Njabulo kwaSomkhele eMtubatuba umalume kaMbombela.